Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Niyakhumbula-ke bafundi ukuthi ngasho ukuthi asiboziqephulela lezi ziqephu esizokwazi ukuthi siyisebenzise ekubhaleni amagama, sibhale, sipele amagama olimi lwesiZulu. Isifundo sethu-ke sesibizelwe namhlanje kuvame-ke kuso umsindo othi sh. Igama lethu-ke lokuqala elithi shanela, shanela. Siyathatha-ke lapha ey'qephini zethu siyalibhala igama sithi sh a n e l a, bese siyalifunda-ke igama lethu elithi shanela, shanela. Igama lethu lesibili lithi ishoba, ishoba. Sesiyathatha-ke lapha ey'qephini zethu siyabhala-ke igama sithi i sh o b a, bese siyalifunda-ke igama lethu lithi ishoba, ishoba. Igama lethu elilandelayo lithi ushukela, ushukela. Sesiyathatha-ke lapha ey'qephini zethu futhi siyabhala sithi u sh u k e l a, bese siyalifunda-ke igama lethu lithi ushukela, ushukela. Igama lethu-ke elilandelayo lithi isishebo, isishebo. Sesiyathatha-ke futhi kulezi ziqephu zethu siyabhala-ke sithi i S I Sh E B O. Sesiyalifunda-ke igama lethu selibhaliwe lithi isishebo, isishebo. Igama lethu-ke elilandelayo nelingelokugcina lithi ushizi, ushizi. Sesiyathatha-ke futhi kulezi ziqephu zethu siyabhala sithi u sh i z i, bese siyalifunda-ke igama lethu seliphelele lithi ushizi, ushizi. Siphela lapho-ke isifundo sethu sanamhlanje sesibizelwe bafundi. Nisale kahle, sobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.